ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Ngidwebile la imoto, ngaphinde ngale ngadweba i-truck yethu. Imoto lena yethu nale truck yethu ihamba emgaqweni ehlukene kodwa iyohlangana kumgaqo esiwubiza ngani nge-intersection la imigaqo ihlangana khona. Uyabona ukuthi imoto yethu le ihamba ngesivinini sa-60 miles ngehora. Uyabona ukuthi i-truck yethu ihamba ngo-30 miles ngehora. Imoto yethu kusele u-0.8 miles ukuthi ifinyelele kwi-intersection kanti i-truck yethu isalele u-0.6 miles ukuthi yenze njani ifinyelele kwi-intersection yethu. Lo mugqa engizozama ukudwebelela ngezansi ngoba uyabona ukuthi ngathi sihlanganyelwa yini manje, sihlanganyelwa i-triangle. Uyabuzwa ukuthi le rate abahamba ngayo imoto yethu lena ne-truck yethu ngalena, isivinini sakhona singasigoqa sisithini. Yabona ukuthi i-triangle yethu iyahlanganyela nangempela la. Uzothi asikubize ngo-S nje ukuthi sazi ukuthi sisebenza ngani. Ngizothi ds wami over dt uwona esiwufunayo. Sifuna ukwazi irate yethu yokuhamba noma yokuhlangana noma yokuvaleka kwalesikhala esivulekile njengoba imoto netruck yami kusahlukene. Angithi kuyohlangana phambili okusho ukuthi isikhala esibahlukanisayo sibe sesivalekile ngoba bebe sebe intersector sebehlangana. Ngingabhala ngithi y, ngithi imoto yami y, ngithi y wami ubani u-0.8 miles dy no dt over dt ungabe ngipha ba times 60. 60 wami nguthathaphi? Nguthatha kuma miles ngehora wemoto yami uhambayo. Ngithi x wami ngi-truck yami. X wami uzobe i-truck yami enjani esalelwe u6 noma u0.6 miles ukuthi ifike phi? Ifike lapha kwi-intersection la beyohlangana khona nemoto. Ngakho ngathi dx wami over dt ngithi minus 30. U30 wami lona weni u30 miles ngehora isivinini lesi esihanjwa i-truck yami. Angibone ukuthi uma sengifinyelele lana isibalo sami ngisiqhubeka kanjani noma ngisiqhubeka ngisithini ukuze ngithole u-S ukuthi u-S wethu umele bani nake sikufunayo. Uyabona ukuthi indawo zombili lana sengidivide ngoba sengithe miles over ihora ngoba siyazi ukuthi u60 wa miles over ihora no30 wethu wa miles over ihora kanjalo. Ngakho bangithandile ngathi x squared plus xy equal s2. Ngase s squared, s squared ix. Sinawo x squared kodwa futhi sino s squared. Ngithi 2x times dt x times dt wethu y wami lona ngizothi simisa kanjani? Y uzothumela obani? Uzoba u2y nawo ube no dy no dt ngezansi. Base ngithi equal 2s ube no ds ezansi no dt. Uyabona ukuthi u-dx wami no dy bami singathi siyabapha uthiki kuba ngathi uma ngase uthi uya times nokunye okufana nakhona kube sekususana noma sekungenelana. Ngithathe u0.6 squared wami ngithi times 2 noma ngithi plus 0.8 squared wami equal s squared ngoba thina vele sifuna bani? Sifuna u-s. Ngithi 1
eswami base ngazi ukuthi unelana nobani no y noma ulingana no y no 1 ncase 0.6x sisuka la 6 sisuka lapho bawuthi times 2 ngabe usukufaka lapha ku 1.2 times minus 30 no 1.6 wethu ngithi times minus 60 suthola noba 1.2 times minus 30 1.6 times minus 60 usipha manje ngabe sokungakuhlanganisa ngokuhlukana noma sikuhlanganise njengoba kuhlangene ngehlise lo 2ds wami nenzansi ngino dt 1.2 times minus 30 sipha bani minus 30 6 wami base ngithi plus noma minus sekuzoba minus ngoba u60 wami unguba ungu-negative bangithi times 1.6 eceleni ngisa no2ds dt wami minus 36 minus 96 kuba u-minus 132 2ds dt minus 66 engabe ngizokuthola kanjani ukuthi kuqonda ukuthini ukuthi umphumela wethu lona ube u66 miles ngakho ngibhala umphumela wami 66 miles onjani o-negative kuyiqiniso ngoba siyaphela isikhala sabo esivulekile ukusho ukuthi minus size sifinyelele ekupheleni